Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe. Uma fovuke njengedengabane, sambane samba umnkosi angalela maqedo laba fosa nokho Jesu khodla khodla uthi mawuvimba ngala uthusungale. Ngumkhovo oyiphayo madakene oyishasa nketsela. Ngiyabingelela ngalesi sikhathi sithi inethezeka TV uphila kanjani. Kubalekile ekutheni ukuthi sivakashele abafowethu uthola ukuthi nabo babe nenkinga ezithile, abanye uthola ukuthi sebegijime kakhulu, bahamba inyanga belaphi bendabuko inhlobonhlobo banqamula amazwi, uthola ukuthi benesifo angasiqondi ukuthi siyini, kodwa uthola ukuthi leso sifo sebembize imali enkulu kodwa uzolashwa nje ngemadlana nje engatheni. Ikhona insizwa enginayo namhlanje la sithi khona uphila kanjani. Sizobheka impilo yakhe ekutheni ukuthi uthe masengena enkingeni wase yena elulama kanjani kuleyo nkinga noma leso simo ade ebhekene naso. Njengamanje khona insizwa yakethi Mteka baba ngivele ngikwamukele kwiNethezeka TV. Cha bhuti ngibingelele nababukeli bonke beNethezeka TV. Igama lami ngumzo wakhe wakambatha. Oh hey Mthiya, Mteka baba sizwa udaba lakho uke wa posta nasenkundleni zokuxhumana uchaza ukuthi kuyenzeka ukuthi into ufike ucabanga ukuthi izokugqilaza mhlawumbe imalini noma uzogqilazeke, uthola ukuthi leyo nto mfowethu into encane eyelaphayo yinto nje enganakekile, uthola ukuthi uhambe wazonqamula amazwi. Mteka Mbatha akutshela umbukeli ekhaya ekutheni ukuthi inkinga obunayo bekuyini le esithathile ekutheni kusize silandele udaba lakho. Oh cha mfowethu angibonge kakhulu ithuba. Futhi nje inkinga yami ngizoyiqala nje kusukela ekuqaleni ukuthi yaqala kanjani. Kahle kahle mina bengiyilensizwa ebibizwa ngoqando qando. Ebengazwile kubantu besifazana hayi impela obesefike kimi hayi beyifunela yena ukubuya. Yeah. So hayi futhi kwahamba ngathola omunye umuntu wesifazane kanti sengithola umuntu orong. So mangithola umuntu orong ngiqonda ukuthini mangithi mangithola umuntu orong, kwathi ke mase kufika isikhathi sokuthi siye enkonzweni yasekamelweni. So hayi saya kwakuhle kanje ya, kodwa ke inkinga yaqala after sesiqedile, sekumele ngiqhubekele phambili ngoba ngisho nje ngithi nanguqanda uqandiso engangithi mangade nginaye namuhla kusasa nginomunye. Kwathi mase nginomunye ngakusasa hayi ngaqala nganothisa izinto ezayekade ingenzeki. Ngathi mangithi nginaye mase kumele siye enkonzweni futhi hayi ngaqala ngane inhlungu engayiqondi kahle. Hayi ngisathi ngimangela ukuthi lezi inhlungu zidalwa yini. Mangithi ngibuka isitho sami sangasese hayibusi sesivela intsumpa ngaphambili. Awu ngiyibuza ukuthi kusuka nini ngoba bengingenayo yonke lenkinga. Hayi bese ngibuye ngiba naye answer ngithi hayi ngoba benginomuntu wesifazane bengiqalayo ukuba nayo izolo. Yeah. Futhi mhlawumbe inkinga ngiyithathe kuyena. So hayi kushuthi ke hayi yahamba yanginika inkinga impela lento mfowethu ngoba ngake ngayitshena ukuthi mhlawumbe inkinga kulo engimtholile ngalelo langa. Yebo. Kodwa ngase ngithi mangishintsha ngithi ngizama omunye kwaphindeka same thing. Ngabona ukuthi inkinga yami futhi hayi ayikho kulo muntu ebengitshela ukuthi kuyena ikulo esenginaye already esesibuyile enkonzweni yasekamelweni. So yangihlukumeza kakhulu ke lenkinga ngalendlela yokuthi sengihambe kakhulu Mtaka baba, sengihambe kakhulu ngibuya komhlaba uyalingana ngibuya koLimpopo ngisho phansi eMozambique. Usizo lutho kulithola. Mani ngifike ngulangazelela ukuye ekamelweni ngulangazelela impela ukuthi masefikile umuntu mfowethu hayi kuvele kuphele ngisho amandla asozwaneni. So manje lenkinga isingihlukumeze ngalendlela ukuthi nasephaketheni hayi sengiqhumile. Abantu besifazane bonayo mhlawumbe umuntu wesifazane oqondile ekutheni ukuthi ke ngisho phela kuthiwa insizwa iyavakashela ukuthi uthola ukuthi kukhona umile owaziwayo mhlawumbe nasekhaya ngoba laba abanye uthola ukuthi uyabafihla. Yibona leyo nto bekhona oqondile. Oqondile ubekhona futhi owaziwayo nasekhaya obesehlela impela nezindaba zokuthi sihambe siye ekhaya kubo siyolungisa indaba ukucela isihlobo esihle. Inkinga ke naye iqale mase kuvela lenkinga le. Yeah. Ngoba mfowethu mengingakusho nje umuntu wakho oqondile mayibevele ekwazi ukucha nenza kanjani manini nobabili. Mase kunenkinga ekhona enzakala uya notice
so futhi nayo uhamba hambe wa notice ukuthi no akusafani nakuqala so which ingilahlekisele kakhulu ke leyo nto obugcine naye sehlehlisa inyawo and ekuhlehliseni kwakhe inyawo akugcinanga lapho ngoba ngigcine sengithola amaphutha kuyena bengade ngingawaboni before sengixhala ngithi manginayo sekunamakhola kade ngangeni before so ngabona ukuthi hayi futhi lenkinga iserious kakhulu so ayi ngaqhubeka ngazama ngaze ngayalelwa leko Eastern Cape ngisuka phansi equmbu mfethu wakuthiwe hayi lo baba hayi nakanjani hayi lenkinga yakho yobuyisa iphelile kodwa hayi ngaya nakhona hayi wabiza engaka imali kodwa lutho inkinga namanje nje ngikhuluma ngaphinde ngayalelwa kwenye indawo engama uya phansi kodumbe ngiyabona wathiwa khona omunye ubaba ozoyinakhuza hayi lo wana hayi nakanjani kodwa lutho ukuthola usizo lapho imaka ake sibuyele emuva inkinga ithi mayiqala ke ngifuna la iqaleni kwenkinga iqala kanjani iqala ngokuthi mhlawumbe mawulangazelela uba buthuntu lapha noma kuthiwa ngoba phela ziningi izinkinga kukhona ukuthi mhlawumbe hayi uthi mawuthi uyaqala hayi uzungcine uyeke mhlawumbe phakathi umdlalo egroundini umdlalo ungakapheli ngenxa ukuthi phela hayi sekuntebentebe noma bekwenye inkinga ekhona mhlawumbe usushaya u1 ulale kuze kuze cha uyabona umbuzo ubuzayo mfowethu muhle kakhulu kungcono ngeke ngisho ngithi kungcono khona ukuthi hayi ukuthi ulangazelele ukuthi noma sekufika isikhathi sokuthi uye lapha mhlawumbe ihamba bebuthuntu phakathi manje mina inkinga yami beyenzeka kanje bengifeke ngilangazelele ukuthi mase kuthi usefikile sekula sekumele siye enkonzweni yasekamelweni hayi ngoba ngisho kuphele ngisho amandla asozwanini akuthi diki ngisho ngathiwa ngithinte ezinye indawo ukuthi akwenzeki lutho manje yabo lenkinga ngabona ukuthi hayi iserious kakhulu lenkinga mfowethu yabona ikhosomba lamadoda le ngifuna ukubuyela mfowethu ke nakho usuyibonile inkinga uqalile kukhona izinkundla zamadoda othola ukuthi umuntu kuthiwa bocoba lelenisana ngolwazi noma umuntu akahambe ko men's clinic lokho ke wakuzama ke ko men's clinic before ekutheni ukuthi uzofike ekutheni ukuthi usinde umbuzo wakho ngiyawuthanda kakhulu mfowethu ngani ngeke ngaqala impela ngachecka lento kashukela ngoba ngangizwa na ukuthi iyaphazamisana hayi mangiyicheck hayi ngithola ukuthi hayi awukho bese ngithi hayi ake ngizame men's clinic hayi men's clinic hayi nakhona hayi bengibona odokotela hayi besho bengirecommendele medication thi hayi le izokusiza hayi ngiyisebenzise kodwa mfethu hayi vele kube ngathi kunhlanga yimuka nomoya ukuthi iqala phansi kakhulu inkinga kunokuthi kube ngathi yehla so awumunye ethi hayi khona imbiza engizokuphathela yona hostela kumele uchathe ngayo 2 hours before uwenze le yanto so ayizokusiza kakhulu hayi ngiyisebenzisa hayi nayo kube ngathi hayi kunhlanga yimuka nomoya ngikuzwa kahle yabo lo daba lunzima kakhulu ngoba lithinta nomuzi mhlawumbe uthi wena uvusela ikhama so uthola ukuthi umakoti wagcina usubamba amaphutha athile yibona leyo nto ngifuna la ekubambeni amaphutha naye uyamxoxela yini ukuthi inkinga osunayo yini uzamani noma kugcina kuphela kanjalo ngaye ngaphambi kokuthi uqale uthola usizo ngoba sengifuna sibhekela ekutheni ukuthi uzuthola usizo uthola kanjani ake siqale nje la ukulungisa umuzi wakho ekutheni ukuthi manje usekhona umakoti nezingane isekhona kwenzakalani emva kokuthi uthola amaphutha ya mfowethu ngobusho nje khona into ongayifihla kodwa ongeke uzoyifihla unomphela ngoba kwathi naye mase ngibona ukuthi hayi lenkinga ihlele obala manje kwaphoqa ukuthi noma ngangithi ngifuna ukumfihlela ngophela uzobona ukuthi lenkinga ngiyithole kanjani ngani ubesekhona kodwa ngakwazi ukuyithola kade ingekho before so kuphoqile ukuthi ngihamba ngimtshela iqiniso ukuthi cha mawe ingane zami nami njengomuntu wesilisa ngahamba ngaphambi kwani ngizophambuka ngomuntu orong so wagcine kwangathi ke umuntu noma kwaqala isimo sathense impela kodwa ke wagcine wawumuntu hayi ongathi usehamba uzwelana nami ngoba umuntu wesifazane mayekuthanda usuke kuthanda noma amaphutha naye suke seqale wenze cile kodwa mayekuthanda usuke kuthanda wawumuntu ongathi uhamba uzwelana nami impela naye hayi sengijene sethi hayi baba ngeke ngathi ukukhuluma nami nabe seduze kunami
khona ke wangiyalela indawo kanje ethile ngicabanga mhlambe ake sizame nemali yasiphelile so sekuphoqa mhlambe mangukuthi khona usize silizwayo size siye kumaloni eceleni ngoba imali yasiphelile yabo kwaba kanjalo nje futhi ngagcina ngimtshenile iqiniso yena mezama ukukusiza wagcina kodwa egcina ehleli nawe namanje usekhona ngoba bengisho bese ngishilo baba ukuthi umuntu wesifazane mayekuthandela usuke ekuthandile noma ngaqala ngabona amaphutha athile kuyena kodwa ke wagcina ehlalile ngalendlela ukuthi noma sengilitholile usizo futhi kuyimanje kusewuyena mfowethu kuyangithokozisa lokho yabona ube nesibindi nawe njengendoda ngoba indoda igcina isivuka ulaka ekhaya ibe neenga igcina mhlawumbe isikhuluma noma yini yayibona le eyithandayo uthola ukuthi unkosikazi noma umuntu wesifazane egcine sehambile uyayibona le yonto sengibuya la ekuthenini ukuthi nakho ke usuzame yonke indawo wena usitshele ngokuthi ugcine usizakele usuchithe imali eziningi abanye bethi bakulahla lokhu nakuba singangeni kuma details odabeni adulibhalile uyayibona lonto ngifuna lokhu ekuthenini ukuthi usuchithe imali manje abanye bekuyise emfuleni kwenzakaleni ukuze uthole usizo ngoba ngifuna umuntu azi ukuthi inkinga yakho ibikuphi kahle kahle no mfowethu ngoba bese ngisho nje mangingabala nje ngaqamba manga mhlawumbe imali emore than 46,000 bese ngiyichithile ngoba omunye wayeke efike kuthiwa hayi lo wana uzokusiza ngo7,000 lo uzokusiza ngo10,000 lo uzokusiza ngo4,000 umuntu wayengathi uphansi before ngithola usizo wangisiza ngo2,500 okwasizo ngisiza wangibiza 2,500 kodwa into engakutshena nampo ngeke uzukholwe nawe masuzwa ukuthi ngagcina ngisizakale ngamalini inkinga enganginayo cause ngangise taxini ngisahamba indlela ethi ayifane nale so mawuse taxini unomuntu obona ucha ngathi uyaphila kuyaxoxeka naye so nami ngase ngixoxa nalomfo ukuthi emfo nginenkinga kanje so lo mfo wasengiyalela wathi hayi khona umuntu engigaranti ukuthi uzokusiza so nami ukuvuma kwami ngase ngivuma phela mawusenkingeni uthatha noma yini nami ngangingasakholwa kodwa ngangivuma nje ukuthi hayi mayesho kanje so into yokuqala umbuzo engambuza wona athi mfo sengifile ukukhokha lo umuntu umalini hayi ngangitshela mhlambe nawe uzovuka no 5,000 bani yaza ngikholwanga mayithi hayi uzokunika nje ibhodlela 1 liter u80 rand hayi ngathi hawu nama ngingisho ukuya la wathi mfowethu angidlale kunomuthi oyi-detox wengemazi medicine emporium 80 rand nje uyakhuculula ufika ukline kwasana uxabana nawo yonke into amalumba amadliso yonke into oyithola ngaphakathi uyakhuculula ufika ushaye kwasana uyifica ngaphakathi hayi ngathi hayi mfowethu hayi mawusho kanje hayi ngiyakuzwa kodwa ke noma ngingakukholwa awungiyaleli ukuthi mhlambe ngamthola kanjani nenamba yakhe yonke lonto yabo wase hayi wangiyalela ke ngendlela angiyalela ngawo mfowethu ngagcine nangentata ngakwazi ukuthi ngigcine ngifikile khona labasebenzela khona enkabeni yedolobha eThekwini so ngathi mangithola lembiza bathi 80 rand nami ngangingakholwa ngangino 200 rand ohlangene ngalendlela ukuthi indawo engase ngispende ngayo imali mfowethu ngathi mangikhipha lo 200 ngangafuna ngifushitshe ngathi hayi ngicela nje ninginike u120 ozosala hayi seningathenga idrink base bethi hayi sicela ukukubhansela sikunikeze ibe mbili ke ukuze uzokwazi ukuthi uyisebenzise noma iphela ungasizakali kahle iphindelekelele lenye so hayi banginika ngempela zambi hayi ngahamba futhi ngafike ngayisebenzisa ngendlela abangitshena ngayo angikholwanga ngalendlela ukuthi noma wasekhaya akakholwanga kwathi mase sibona ukuthi hayi cha sengiliqedile litha lokuqala sengingenela kwelesibili ukuthi iyasebenza kwangempela uma wasekhaya ngikhumbula kahle waze wathi hayi ake siphume nje ke siyoyijabulisa for i-weekend celebrate ukuthi hayibo lenkinga kade sengithi mina ayisekuyinkinga yozufika kuphethe nansi iphela so ngagcina ngisizakale kanjalo ke i-detox nje yengemazi medicine emporium 80 rand litha la khona ngasizakala kanjalo sengispende mfowethu o 7,000 10,000 8,500 kodwa ngasizakala ngo 80 rand uyazi umuntu akakholwa ukuthi nami bengixakeka mangithi ngiyasibheka istory ngendlela ongakhona okumnandi ngibone nomama ekusupporta kusona sithe masikhuluma nawe wathi wena usazokhuluma nomama
wasekhaya ekutheni ukuthi ungakhuluma yini saze sithathe isinqumo sokuthi siyothi mhlawumbe singakuvezi wena ekutheni ukuthi uvele ngoba egcineni naye usabela mhlawumbe isithunzi ngoba uthe usabela isithunzi somndeni wakhe ngoba phela ngenzeka ukuthi amaphutha lawo wawabamba nawo wawabamba ngabantu nagcina nikulungisile nina njengomndeni nokuthi umuzi wakambatha ekutheni ukuthi ubambe uvuke mina kuyangithokozisa lokho yayibona leyo nokuthi naye ube nesandla kakhulu mina ngibonga yena ngibonge wena ngoba sixoxe kakhulu einsukwini sihlela ekutheni ukusibe ne-interview nawe ngoba egcineni besifuna thina udaba ukuthi silifake noma lize lifike kuphethondaba into esizoyenza njengamanje sozama ekutheni ukuthi sithole nemininingwane la wena owasizakala khona ngazi ukuthi inamba kuvumelekile usinike sokhuluma naye udokotela masiqeda ukukhuluma naye mhlawumbe ocingweni emva kalokho mase sishona khona la owasizakala khona ukuze sikhulume naye sizwe uvu lakhe ekutheni ukuthi yena ukusiza nje ngale mali engaka ngobani uyayibona leyo kwenzakalane ezekusize ngale mali engaka yabona into kanjalo ibalekile ekutheni ukuthi siyenze ize ifike egcineni kuvuthondaba ngoba udaba masoshiye emoyeni lilenga kanje ekutheni ukuthi yini yamsiza ngempela ngoba abantu ukwakhuluma ngezinto eziningi imali oyichithile abanye bebe ngoba phela ubhale ngokuthi abanye beze bethi isilwane ngenkathi sisafunda umbhalo obhalile uyayibona lona uthola ukuthi uzohamba imfula uphinde wenziwe izinto ezithile angazi ukuthi okuthwasa ukuthi bekungena kanjani kodwa sobe sikhulume nangolunye ulanga ngelinye ilanga kuthiwa imoya ekuyiyona kwembethe kodwa lokho elinye ilanga esokukhuluma ngakho lokho uyayibona leyo mnumzane ake sibheke manje inamba kadokotela iyona esoyithola nababukeli emakhaya ibona abazoba nobufakazi ngoba nemessage owayoyibhalile sacophona kuyona sozama ukuthi siveze sithathe njengoba uyinjalo nale osibhalele yona ngenkathi esikhuluma nawe uyayibona leyo ukuze udaba kube ilona oluqondile noluphelele bengathuki ukuthi ayi mhlawumbe sikhuluma into engamampunga kodwa kubalekile ukuze size singene kuma details sibheke ukuthi yonke into ihambe kanjani njengamanje into esizoyenza thina soya kudokotela ngoba usebhizi wena njengamanje ngendlela esikuthola ngayo uyayibona leyo ngeke thina sothatha inamba shone kudokotela angazi ukuthi inamba ungakwazi ukusinika noma simfonele manje udokotela inamba kadokotela ikhona mfethu bengakwazi ukuthi yeah Mbuke lapha ekhaya umfukambatha lo esinayo njengamanje ngoba sihleli naye besokhuluma udaba lakho udaba obelijule kakhulu lolu futhi olujulile nabantu abaningi bahlushwa izimo ezifanayo siyasilandelela ke udaba njengeNethezeka TV size sifike kuvuthondaba lo daba njengamanje siyasuka sozama ngokusemandleni ukuthi sidlule kudokotela noma kunzima ekutheni ukuthi ngoba esesiyalelile soyakhona sobe sesimfonela mase singakhona singene office sikwazi ukuthi sikhulume naye sikwazi ukuphetha udaba uyindaba ekanje zibalekile nawe mona udaba kanje si inbox angena ku YouTube ungene lapha kakhulukazi ku Facebook akhona ama inbox ungangena ku Facebook usi inbox ukhulume nathi usho ukuthi udaba lakho lime kanjani uma kuya ngokuthi lidinga nomndeni siyakwazi ukulilandelela ngoba lunjalo masithi uphila kanjani njengamanje siyasuka sibheke kudokotela ake sami indaba yokwelapha sike saxoxa sathi singabe TV inina labadeni phone okay ngoba lokesifona nje singabe TV iNethezeka TV sisebenza kakhulu nabantu abahlukahlukene kodwa isihloko esingaphansi kwaso esokuthi uphila kanjani ngicabanga ukuthi nawe ube namathizethize ngaphambi ukuthi uphilise mase siholelwa umuntu omphilisile osenze sasafika la kuwena namhlanje okay sike sakhuluma uyamkhumbula umfukambatha mhlawumbe wamsiza emini 80 le 80 lokudoda bakhe ekhaya
baningi abantu abafika benalezo inkinga ezikanjalo befike besizakala. Noma ngasakhumbuli kahle ukuthi mhlawumbe uyena muphi ngoba baningi abantu usuku nosuku abantu esibasizayo. Ya ake size la umfukambatha ube nenkinga enkulu ezithinta ngisho umuzi wakhe. Indaba iqale ngokuthi belisoka bezazi ukuthi ulisoka insizwa ke izibe nezibongo ngobusoka bayo ngoba nathi sizalwa amasoko baba nami ngaze ngagcina nginezibongo mhlawumbe ezithinta lapho kodwa ngikho lapho. Umfukambatha ukhale kakhulu ngokuthi wake wathi mena umuntu wesifazane ethizeni wathola ukuthi imizo yakhe ayisasebenzi kahle wahamba waze wafika kuma men's clinic ya wasuka kuma men's clinic egijima waze wofika endaweni ezithile abanye bathi idlozi ngoba into esenza ukuthi sifike la kukhona abantu othola ukuthi idlozi ngempela. Sengiyasikhumbula ke istory saleyo insizwa leyo. Ngiyasikhumbula ke istory sale insundu nje inethambo. Ngiyambonga ngiyamkhumbula. Cha esikuzelela njengodokotela sizokhuluma ngomnyombo okelapha sibheke ekutheni ukuthi ukulapha kwakho kuqale nini kanjani ngoba odokotela abantu ababaziyo besintu qala abafaka imiyeko uma befaka umyeko uthola ukuthi omunye fanele efake iziphandla mhlawumbe zize ziphume lapha ehlombe kodwa siyaxakeka ekutheni ukuthi masifika umuntu onguyena umelaphi umuntu uzoyibonela inkosazana nje kacuma mndema. So ngifuna ukuthi siye lapho kuqala mase sibheka ekutheni ukuthi uze ulaphe ube nento nje ebizwa ngokuthi uyayilapha kumuntu njengoba umfukambatha elibekile udaba kuqale kanjani nje uqala kwakhe ekutheni ukuthi uzongena endimini ukwelapha. Ukwelapha mina ngikuqale ngo-2017. Ngaqala ngangifunda esikoleni sabelaphi bendabuko. Esifundisa ngokwelapha nangamakhambi. Unjalo. Ukufunda kwakhe esikoleni ngifuna ukuya lapho ke ngingakukhathi nje ngoba bengibona ukuthi uyaqala uyachaza. Ukufunda kwakho ngenkathi uqala uthi sengifunda ukwelapha. Uqale kanjani noma bewunalo idlozi noma isithunya noma uqala esontweni kwenzakaleni? Ngingasho nje ukuthi ngayalelwa mina ngilele ukuthi ukhona ubaba osendaweni ethile angihambe ngiye khona uzongilekelela ngoba benginawo amaphupho bengikwazi ukuhlanganisa izinto uthiwe hlanganisa u1 no2 wenze kanje. Inkinga la ifika ibe khona ukuthi mebefika bekutshela ukuthi ihlanganisa lokhu nalokhu abakutshela isikali. Ezinye izinto ziyabulala uma uzozifaka ngokwephupho uthathe lokhu nalokhu ungafundisiwe ngokwesikali. Into noma ithi lapha igcine isiba yingozi. Ilapho ke engaba nothando nami lokuthi cha ke angihambe ngiye esikoleni sabelaphi bendabuko Institute ngaphansi kobuholi uProfessor Dlamini. Ila wangikhulisa wanginezelela ngokwamakhambi unalo nebhuku elifundisa ngokwelapha. Liyasiza mawupheka umuthi kunezikali ukuthi ufaka isikali esingaka uhlanganise kanje upheka isikhathi esingaka. Ngoba uma befika abaphansi bekutshela ukuthi ihlanganisa ukuthi abakutshela ukuthi uyipheka ama-hour amangaka leyo nto. Yazi iyangithokozisa le yesikali ngoba kukhona abantu abake besho ukuthi mina ngaphupha ini ngiqala ngaphupha ukuthi mhlawumbe ngenzo ngithole into ethile ngayithola uthola ukuthi fanele ngiphalaze ngayo kanti mhlawumbe izoba ingozi kuyena uma engasasikali. Kuba njalo nje. Ngizwe kahle sengifuna ukubuya la kulensizwa oyisizile usize insizwa ngembiza. Yebo. Lensizwa ikhuluma ekutheni ukuthi imbiza kuthiwa yokudetox. Ngifuna ukuthi siye kuleli gama lokudetox aqala. Ngoba abanye bathi imbiza ekhucululayo uyayibona into enjalo. Ngifuna ukuya kuleli gama le detox nalelo lokukhuculula ngabe likhona elinye mhlawumbe elingangena lapho kulekelela lembiza ukuze imbiza ikwazi ukuthi isize inkinga eningi. Kuthiwa umhlambululi elinye igama.
angithi lembiza isize kutheni yonke into esidlayo amaphilisi esiwadlayo ukudla esikudlayo ekugcineni kwenza ukugula ngaphakathi asiclean lembiza ke yiyo efika ikhuculule noma kuthiwa khona iphilisi olidlayo khona into ophila ngayo oyidlayo yiyo ke efike ikhuculule konke ke emzimbeni iyasiza kakhulu nje amalumbo iya detoxa ivuselela imizwa izifo zonke kahle ngoba ngingakunika mina ngithi isebenzise ukuthi uyovusa imizwa ubuye wena usungitshela ukuthi ikwenzele okunye futhi kuya ngokuthi ificeni kumuntu ibese ilwa naleyo nto eyifica kumuntu ake singenele elumbo istory sikambatha nakuba kukhona esikutholile kusona ingakho ngifuna ubheka istory iqala ukuthi sinani lesi esisiqukethe ukhulume ngeintsumpa ukuthi uke wathi ukuvela iintsumpa leti iqala ngomuntu wesifazane ade enaye igcina lento isimenza ukuthi elokhu ehambe engene ngifuna ubuya la kubulumbo ngoba umuntu ozokhuluma ngelumbo ukuthiwa akachathe mhlawumbe omunye kuthiwa akakhotha into ezithile ngabe isuke isixube konke ezithakweni zayo bembezi isuke isixube konke njengoba idetoxa nje imele nendaba yochatha umuntu ongazwani nokuchatha noma ovilaphayo ukuchatha ngoba phela ukuchatha akumnandi so iyakusiza ukuthi ukwazi ukuphumuza uchatho moyiphuzile nje yenza umsebenzi wochatho mase kuba khona ke abantu ke abeza kuwena ngoba sibona nala eminyango kukhona abamile ngenxa yesikhashana esisicelile ngisengifuna ukubheka ke ekutheni ukuthi abaza kuwena abantu bakuthola kanjani ngoba silwa nezimpilo zabantu abaningi bakhala ngokuthi izinyanga zibaqole kakhulu imali ethile uthola ukuthi inkinga ibisesimeni esithile mina engikuthanda kuyena akubekile ukuthi uhambe eminyanga eminingi ngoba kukhona abekubhalile odabeni lakhe ebesithathile ukuthi uye ngisho emanzini kwagcina sekuthitwa ngokuthi mhlawumbe abantu abadala akubona makuthiwa umuntu uyohlola uyobheka ngifuna ukuthi abantu abaza kuwena bakuthola kanjani bakuficaphi uma bekufica lapho ngabe uqala ubheka inkinga yabo noma uvele uhlale phezulu kwenkinga umuntu axoxela yona angithi umuntu umefika usuke yazi inkinga yakhe ukuthi kubhlungu uphi kwenze kanjani bese thina siyamsiza kusukela enkingeni asuke eyichaza sifana no mechanic nje umechanic womuntu angithi ukubone noma uyokhandisa iketela uqala ubuzwe noma iphone uqala ubuza ukuthi hawu le phone inani iyenza njani bese uyasho ukuthi hayi mengiyicharge lapha ayicharge usuyabona ukuthi shuthi inkingi lapha hayi ihlala kancane bisi battery yacisha usuyabona ukuthi kanjalo nomuntu uma echaza nje ukuthi kwenzeka kanje uvela uyibona inkinga yakhe ukuthi konakelephi umhlola ungakuphi okusho ukuthi nembiza ifikela lapho ukuthi cha akathatha lembiza makuyizihlungu akathatha izihlungu makuyini uthatha kona yebo kunjalo impela siningi ke imbiza esinazo akuyona idetox kuphela abantu sibasiza ngeindlela ezihlukene sinazo ke imbiza ngoba zikhona imbiza akusuma ungcono ukuze uchaze ngento umuntu ayibonayo singabe umuntu ozochaza nje umuntu uthola ukuthi akaboni yebo iyona ke le detox le yeyimanga le esikhuluma ngaye umkhucululi yebo ngisho izilonda ezike emaphashini ngisho isifo senhliziyo oBP noshukela ngisho monesilonda sikashukela mawusebenzisa lembiza iyakusiza kakhulu thina ke sisebenzela ukusiza abantu ukuthi baphile asisebenzeli ukuceba bakithi nomnotho yiko nje izimbiza zala ekhaya zibiza kahle wonke amalitha awu100 amalitha la ekhaya sinawo nomvusankunzi evusa imizwa isebenza ke kubona bobabili abantu owesilisa nowesifazane ayikhethile ayinabulili kube nalena ke eyama XCI ke le izifo lezi esitholayo lembizi yasiza nokuthi uma ngabe uzohlangana nomuntu ongamthembi ongakazi uhlangane naye wazi ukuthi ujazi ngeke usebenzise
kodwa ke asikupromote ukuthi abantu just bengawusebenzisi kodwa mekwenzekile wangena kumuntu ongamthembi ungazivikelile iyakwazi ukukusiza ukuthi isifo sakhe sigcine kuyena ningathelelani ikusiza uyawuphuza nje mozohlangana nomuntu ongamthembi sibe nowomama ke isilumo lesi menstrual pain laba baphathwa isilumo mebesondele izinsuku zenu einsukwini zabo kuthiwa ama period pains bathi insukwini zenu ezizobona ezomama benu ezenu nani ngoba nani nisuke nipanishekile isiza kakhulu ke le iyasiza kakhulu uma ngabe unesilumo noma uphathwa isibeletho eyomama ke lembiza bese siba khona nembiza yethu uzifo zonke bawubiza ngopanacea le ikuthiwa umachamisa iyasiza kwizinso iklina kakhulu izinso noma uneqolo eyamalumbo kahle kahle uma weqile unomeqo ngisho into oyithole ngokuyeqa uyalekelela kakhulu iyasiza iyaklina iphuma ngomchamo nabadinga abantwana uthola ukuthi ababambi kalula uyakwazi ukumsiza uvula ama tubes ukuthi ukwazi umama ukubamba nobaba ngokunjalo uyamsiza ake eyokuchatha ke le hayi iyaziwa ke kakhulu ke le insizwa kodwa ikhethile ke iyachatha ke le yebo kuthiwa iwestern mixture nasemakhemisi nje uyayithola iyachatha ke uyachatha nje ubese uyawubamba umuthi emva kwaloko ke usuyaklina ke nawe usebenza umeqo namalumbu lezinto esiseqayo uke wakhuluma ngesikalo ekuthenini ukuthi ukufunda kwakho ekuthenini ukuthi welapha uzokwazi ukuthi na ube nembiza oyenzayo ufikile la owafunda khona esikoleni la ukufundwa khona wafike wakuthola lokho ukuthi isikali sebangakanani ngabe yonke lembiza ela sibhaliwe isikali sokuthi isetshenziswa kanjani ukuze umuntu engabi nenkinga sibhaliwe isikali sokuthi isetshenziswa kanjani kangaki ngosuku umuntu ongakanani ubhaliwe yonke into nephone number ibhaliwe nje ya engekuthola ahlale phansi ngoba usuyichazile imbiza ukuze sizobheka mhlawumbe nokunye ukuthinta khona ekufundeni kwakho nokubheka ekutheni ukuthi ke kubaleke kangakanani kubelaphi bendabuko ukuthi besondele nabo mhlawumbe bekubheke lokho istory sizwile ezinye sayikhangela izitori ekutheni ukuthi sibheke ukuthi bayasizakala kanjani masiyithola ukuze sibe nesiqinisekiso sikhulume nabo iNethezeka TV ikhuluma nabantu bonke ngoba engeyabantu bonke ukuthi uphila kanjani abantu banenkinga ezahlukahlukene esikubalekelayo thina abalaphi bendabuko abamile bathi belaphi bendabulo kodwa ekugcineni bagembula imali kubantu shothi bona makufika umuntu ubona ilotho noma ufika umuntu ubona ukuthi hayi cha namhlanje ngishaya ipick 6 so ngifuna ezimene kanjalo imbiza le oke wayikhomba okukhulunywe ngayo kuthiwa i-detox nayo ngoba ngisondeza nje yavele yavuza ukuthi iyangivuma ngihamba nje lembiza le ngoba ibhalile ukuthi u10 spoon twice a day ukuthi ushaya u10 spoon ekseni no10 spoon ntambama yebo okay ngifuna ukubuza lapha yomali lembiza u100 rand njengamanje isanda kukhuphuka nje beziwo 80 rand zonke imbiza kodwa manje seziwo 100 rand ngenxa yokukhuphuka kwezinto esizithengayo nenxa yokuba kude kwamahlathi ke simba kuwona nenza kanjani ukuthi lezi imbiza zifinyelele kubantu okubalekile lokho umuntu engasibuka kumanje ethi ngise Pietermaritzburg ethi omunye mhlawumbe ngise South Coast lapha na mhlawumbe ko Harding kwenzeka kanjani ekutheni ukuthi igcine ifikile kuyena uma ingekho emakhemisi okay ezinye zikhona emakhemisi ezinye besingakayifaki ke ezinye yeah la sitholakala khona ngokuzinza sizinze eThekwini sitholakala la ekhoneni la Broad no Pine Street Mawuka Jam lo Dyson form yeingane esikole uyafona sikuhlangabeze iBhilidi sise Lacan Chambers sise second floor number 207 yeah
silapho ke mawubuza nje kaDlamini abelaphi benza yebo abelaphi bendabuko sitholakala lapho ke kuningi kakhulu ke sikwenzayo omunye uyafika eze ngokunye afika athole nokunye futhi kube sesikhona nalapha eClermont kwaDabeka uyafona futhi sikuyalele silapha kaAKK nasemthwalume sikhona emthwalume eNyangweni yebo lapha esibanini emahlangwini evillage lapho emthwalume nakhona bayaza abaningi siyatholakala ohlala kude siyamposela khona lento yeposi siyamposela uyasho ukuthi into yakhe ufisa ukuyithola kanjani uma efuna simposele siyamposela umethi asiphathise awuyimoto eziyangakubo mhlawumbe amatekisi siyampakishela impahla yakhe simphathisele okusho ukuthi umuntu umefona kubalekile ukuthi azi ukuthi udingani nani ukuze kube lula wenze njalo ufaka leyo mali esenimbizile mase niyamposela yebo faka imali nje bese siyamposela yebo okay uke wakhuluma kakhulu ngendaba yokuthi ke isikali sona one esibalekile uthe uma uthola ekuthena ukuthi yenzani empilweni mhlawumbe unikwa umsebenzi ungowasekhaya noma umsebenzi wesikole owasekhaya umsebenzi wesikole kodwa ema-ofisini nila ngokomsebenzi ukuthi nani seniyafundisa yebo sihlangabeza nabantu ukuthi moseThekwini ila abantu abasuke ey'ndaweni ey'ningi abakwazi ukufikelela khona oqhamuka ngezansi engenhla iTheku liyakwazi ukuthi lihlangabeze bonke abantu okay abantu banithola kanjani abafisa ukuxhumana nawe ngoba ngifuna ukudlula ngeze ngifike kuyena udokotela uDlamini ngoba ngimbonile ukuthi ukhona uprofessor uDlamini ngifuna ukuthi ngize ngifike kuprofessor ngoba ukhona ngimficele naye utholakala kanjani abakudinga ukuze bethole lembiza isize insizwa ebeyikhalela nayo incoma umsebenzi sibonile ukuthi besikhuluma ngane einsukwini yase izama ukuthi nathi isinike ukuthi yona isizakale kanjani kuphi ilokho ebese sikufuna sase silandelela sacela nakumuntu wayo wesifazane sase sicela ukuthi sicela ukungayivezi ukuthi ibonwe yizwe yabona ukuthi iyona le so ngifuna ukuthi buye lapho ke ekutheni ukuthi bathola kanjani abantu uma kuya ngokuthi bayabhuka noma kuyabhukwa noma umuntu uvele efike nje noma uyafona hayi uyafona ngoba sibuye sisebenzele kwezinye indawo kodwa la eoffice kuhlezi kuvuliwe kodwa kuhle ukufona phela uzuthi umuntu uzomthola yini kodwa la sisebenzela khona nje la sihlezi sikhona nasemthwalume noma singekho thina bodokotela kodwa uyalifica usizo inamba engitholakala kuyona ithi 073 051 4161 073 051 4161 enye ithi 065 2466 455 065 2466 455 sibonga kakhulu ngolwazi osinika lona ngoba okubalekile isekutheni ukuthi sifunde ukuthi kuyenzeka ukuthi unikwe ikhambi lokuthi uzolapha nalo njalo mase uyolapha ngekhambi kuyaye kufuneke ekutheni ukuthi wazi isikali ngoba kukhona izinto ezizaziyo ukuthi ziyabulala njengomanyazini uyazi ukuthi uyelapha kodwa uzokuthiwa awu wameqisela umanyazini umama uthile wadlule emhlabeni yabona into ekanjalo khona nje ngempela imithi kanjalo uthi ukuthi imithi ifakwa nawo umanyazini ukuze iphele enye kumele uyiphekisise uyipheke isikhathi eside uyiqwengisile kukhona nje imithi abantu abazuthi ayidliwa kodwa eqinisweni iyadliwa ukuthi iyaphekisiswa mele kubalekile ukuyofunda noma unabo abantu abakutshela ngekhambi nokuthi lapha kanjani kubalekile kodwa ukuya kwi-institute esikoleni sabelaphi bendabuko la uzokhulisa khona ulwazi lwakho uthenge nebhuku lakhona elikulekelelayo bangafa abantu dokotela sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ngoba adubona kwiNetha TV sihamba size sifika ekujuleni kodaba kukhona ezinye zendaba eyikhona esayilandelela namanje
okuyizona esaqala ngazo ezinye uthola ukuthi ama families abantu akude kodwa namhlanje sivele kwenzeka kwabalula umuntu washesha waze wafika la khona esithenjise khona ukuthi cha umnyombo wokusizakala komuntu ubukuphi nawe uma uke waba nenkinga wagcina mhlawumbe kukhona indlela elunge ngayo ziningi inkinga ezinye ezithinta umndeni ezinye ezidinga ukuxazululwa namanje uthola ukuthi izithinta ama families fanele thina sihambe size sifike lapho sibonga kakhulu kuDokotela ade sikhuluma la njengamanje unikile ama numbers okuyiwona awuzomthitha kuona nokuthi nize nikwazi ukufika khona la esikhungweni ubaba uDlamini sike sakhuluma ngaye oku Professor uDlamini wakhona kulesi sikhungo uProfessor uDlamini usematasa ubusy une meeting anayo kodwa ngelinye ilanga kuyokwenzeka ekutheni ukuthi sihlale naye phansi sikhulume nangesikhungo mina igama ngumzothule ngokaShembe sizothi kunazo zonke insizwe eNingizimu Afrika engaphezulu kwami ayivele ifakile egeni asibonane ngokuzayo.